Ngemuva kokugxekwa kakhulu kukapteni weKaizer Chiefs uYusuf Maart owayengukapteni weqembu uTaifu Mashamaite, usayixazululile le ngxabano wanikeza ulwazi mayelana nohlelo lokuqokwa kukapteni futhi wavikela ubuholi obukhona. uMaart uke wabhekana nokugxekwa ngabalandeli nabanye abadlali bakudala ababuza ukuthi unazo yini izimpawu ezidingekayo zokuhola iqembu. Lokhu kugxekwa okushubile kulandela ukugeja kwakhe ipenalty behlulwa iGolden Arrows, abaningi ababone kuyisibonelo esihle impela sokuntula kwakhe amandla njengomholi. uMashamaite nokho ukugcizelela ukuthi izinqumo zobuholi ziqondwa kangcono yilabo abangaphakathi kweqembu. Uveza ukuthi laba abasebenza noMaart insuku zonke basesimene esingcono sokuhlola izimfanelo zakhe zobuholi. Waphakamisa ukuthi imibono yangaphandle akufanele idlule ukwethenjwa okuboniswa iqembu nabaphathi. Lo mdlalo wakwaba iPSL Footballer of the Season naye usikhanyisele ngendlela ukukhethwa ngayo ukapteni kuKaizer Chiefs. Ngesikhathi sokuqokwa kwakhe, ukukhethwa bekusingathwa imanager yeqembu nomqeqeshi obehlonza iqeqebana labadlali abazoba yingxenye yekomidi lobuholi. Ngokusho kukaMashamaite, amavoti abadlali abengeyona ingxenye yokuqoka kwabadlali ngoba le ndlela ingase iholele ekutheni kube nezinqumo ezichemile ezincike ebudlelwaneni babantu. Ugcizelela ukuthi ubuholi beclub budlala indima ebalulekile ekuboneni amandla obuholi nokuthi uma bephathise uMaart ibhande lengalo kungenzeka kungenxa yezimfanelo ezibonwa ngesikhathi zokuqeqeshwa nemidlalo. uMashamaite ucele inhlonipho kubalandeli kanye nezingwazi ngokufanayo. Wagcizelela ukuthi ukuqokwa kobuholi kufanele kwesekwe uma iclub ikholelwa emandleni omuntu emkhethile.